Ngiyabingelela abangcwele egameni kaJesu. Ngiyaxolisa abantu bami, ngiyaxolisa kakhulu. Ngibona isikhathi. Amen. Oh mama besafuna ukungena ngithokile. Okay. Amen. Uthi bengibona isikhathi. Amen. Ngiyaxolisa abangcwele ngiyazi omama kodwa bese sigidile. Amen. Ngiyengibone kube buhlungu kangakanani thola izwi lenkosi selinesikhathi esincane. Amen. Ngiyabingelela ke ubaba wethu ubaba usihlalo ekhona phakathi kwethu neoffice lakhe lonke ngiyalibingelela egameni kaJesu. Ubaba mongameli beyifunda zonke abakhona phakathi kwethu ngiyabingelela. Ubaba mongameli wethu wase Western Gauteng siyambingelela egameni kaJesu. Ngibingelela omama mongameli abakhona abasihambele indlunkulu mama wethu umama Khuzwayo unobhala. Amen. Unobhala wenational ekhona phakathi kwethu ngiyambingelela egameni kaJesu. Omama bafundisi bonke abakhona umama bavangeli umama bashumayeli bonke babafundisi abakhona basihambele egameni kaJesu ngiyababingelela kakhulu. Ngibingelela umndeni wakababa Makhaye ubaba Makhaye bamfundisi Makhaye nomndeni wakhe bantwana ngiyababingelela egameni kaJesu. Umndeni wakaZondi ngiyawubingelela egameni kaJesu. Ngiyabingelelwa ke kuleli bandla. Amen. Bangcwele sihlalile ke nomama Makhaye sishayekile kakhulu sibhlungu ngendlela emangalisayo. Angeke ngikhuluma iphutha ngibhlungu ngendlela emangalisayo ngomama uMakhaye ngendlela bangcwele ebeka yiyo usizo ngakhona beka usizo ngakhona esifundeni njengoba sebeshilo ukuthi uNkulunkulu bekamphathisile lo mama beka ngena kuyo yonke even ngisho abantwana bayakhala bekasikhulisela abantwana bethu ebathande bagona ngendlela emangalisayo. Into engiye ngayinothisa endlini ke ekhaya even ngisho nabantwana labo bangakhuluma bathi bekasazi nangamagama. Amen. Ngithi hey ayikho into engabalekile bangcwele mawuzobabiza nje ubephambanisa abantwana babo ukuthi lo kusho ukuthi akasinaki. Amen. Bekabazi bonke abantwana ebagona ngendlela emangalisayo okukhulu ebengithanda kuye kunjalo bangcwele bathanda abantwana bethu ebathanda futhi nabantwana bakhe. Amen. Abantwana bakhe bebeza kuqala empilweni yakhe egameni kaJesu. Umsebenzi kaNkulunkulu ewunakekela ngendlela emangalisayo ewuthanda edela konke inkinga yakho bakhulumile omama ngolosine ukuthi ngempela njoba wayethi ufuna ukufundela inursing noma engasakhonanga ukuya esikoleni senursing kodwa leyo nto beyikuye. Amen. Beka unesi webandla. Amen. Ibandla njoba nizwa abantwana besho ukuthi bebengena bewulunye uhlobo endlini mabephuma baphuma sebehleka. Amen. Bekanjalo inkinga yakho ayithathe kube ngeyakhe. Ngiyakhumbula nje emalangeni okugcina uyangibhalela kusho isilo siyafonelana mina angazi ukuthi usesibhedlela asitholani kahle kodwa ke ngitshela ukuthi mhlambe ngoba inetwork yala Alex inokuhlupha. Amen. Useyabhala ke uma enza ivoice note uyangithandazela angithandazele ngoba nami impilo bangcwele ayikho right kungakho ngingakhoni nokugida kahle. Amen. Angithandazele athandaza athi mayiqeda athi mama nami ngisesibhedlela. Ngithi umama Nkosi yami sengikhulekele kangakanti naye ubona ukuthi lento ikuye yokuthwalana akuthwale noma esemzimeni kodwa akuthwale wabe kuyinkonzo yakhe yokuthwala abangcwele bangcwele silahlekelwe ngendlela emangalisayo. Ngeke ngisakuphinda okuningi abakushilo emvuselelweni njoba besha abangcwele. Uyazi bekuthi noma kufika uNkulunkulu uke asibusiseke kulesi sifunda kube nabafundisi
abezayo nambabandla amen bamkelwe uyazi ube naleyo njabulo mawubona esondelana nomama Makhaya mhlambe noma lo umamfundisi ngibone nami ukuthi umthwalo ubalula bekangilekelela ngendlela emangalisayo uma ebasondela bazophuma baphekile egameni kaJesu silahlekelwe kakhulu siyabonga kakhulu baba obumvumela umama ukuthi awenze ngokuthembeka umsebenzi kaNkuluNkulu ngoba ngempela izwi lenkosi lithi umuntu nomuntu uyoyimela esihlalweni sobukhosi uye wakwenza lokho wakufeza ukuthi ungami phambi kwakhe ayenze ngokukhululeka besasha abazalwane siyabonga ngempela ozizalele lenkosazane mama nobaba siyabonga kakhulu ngithi duduzekani ngempela ngendlela nathi besibhlungu khona bengibuza ukuthi uma thina sibhlungu kanje umndeni wona unjani nabantwana ngoba nathi bekubhlungu ngendlela emangalisayo kungakholeki ukuthi umama Makhaya akasekho amen kodwa induduzo ke emnandi ukuthi ufe ekholwa amen ukulwila kulokuhle ngoba uma ngabe sekufika isikhathi sokuhlukumezeka kwenyama abantu baba nakho ukubamba ngapha nangapha sekuqhamuka nama-advice amaningi ukuthi awuzame ngapha siyesibonge uma sithi ulwe ukulokuhle ngoba uze wahamba enqobile amen engazange kuthiwa inkosi uAsa yayikholwa kodwa yathi seyigula kuthiwa emzini wayo kwasekuphithizela izinyanga zodwa so sithi ke thina singabazalwane sijabule uma ikholwa lihambele kuKristu noma beliselizimeni omngakanani kodwa ligcine lihambela inqoba lahambela kuKristu siyambongela egameni kaJesu uhambe kahle uyohlala esempilweni zethu egameni kaJesu kuningi esikufundileke ngaye amen dokasi ke awuqedi amen